Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi isixazululiwe inkinga yokungathunyelwa kokudla ezikoleni eziningi ngemuva kokuthi zikhale ngokungatholi ukudla ngesonto eledlule. Amaqembu aphikisayo lesisimo athi sidinga ukungenelela kuka Ndunankulu wesifundazwe. Njengamanje sixhumana nobhala we-ANC wesifundazwe Mtolo usichazela kabanzi ngalolu daba. Mnumzane Mtolo, sikubingelele sikwamukele indabeni zasemini. Samukele kuwe sibungelele nakubalaleli be-SABC. Nobhala asiqale ke sibuza ukuthi ngabe kwenzeke kanjani ukuthi umnyango wezemfundo ufike ekutheni ke ungakwazi ukuhlinzeka izikole engaphekwe inkulungwane enhlanu ngokudla kanti lesimo sesinjani manje? Asiqale ngokusho nje ukuthi sixolisa kakhulu njengane ANC kuyithina esihola isifundazwe saKwaZulu-Natal uhulumeni ngale okwenzekile ukuthi kuphazanyiswe lo hlelo lokondla ingane ikakhulukazi ingane ezihlwempu ezisuke emakhaya angathathi intweni ngoba uhlelo lolu uANC ayilethele ukuthi ingane zikwazi ukuthi noba zingathola ukudla emakhaya kodwa zikuthola ukwenzela ukuthi zikwazi ukusebenza kahle ziperforme kahle kuma academic studies wazo. Kodwa isithema sithola lolu hlelo ukuthi lithanda ukuphazamiseka ngamese mina njengonobhala weANC nosihlalo ubaba uDuma sabiza ungqongqoshe ukuthi azosichazela. Into yokuqala nje ungqongqoshe asichazele yona ukuthi bathatha isinqumo bomnyango ukuthi abenze i-supplier ezoba central ezosupply ukudla ngoba ingqinabe bebebhekana nazo eminyakeni edlule. Oyokuqala ukuthi ama-suppliers la amancane ngoba befike kunika itender umuntu oyedwa mhlawumbe asupply izikole ezintathu nobe ezimbili kodwa ngoba ku3 years agcine esekhuphuka kakhulu ama-food prices. Mase khuphuka kakhulu ama-food prices sekudleka ukuthi abasakwazi ukwenza umsebenzi bagcine sebe-deviate kwi-specifications e-department ngoba khumbula ukuthi akubona nje ukuthi ingane ifuna idle funa idle ukudla okunomsoco nokudla okune-nutrition and development. Then kunama-specification ukuthi ubhontshisi onjani amasa njani isinkwe esinjani impuphu enjani then ne-veg enjani. Then ke bokuba mase bathola ukuthi mabenze i-central so that ingacompromiseki lo process. Then ke into ungqongqoshe ayishilo ukuthi ngokweinhlelo ze-department ezingaphakathi ezihambe kancane bekufanele ukuthi u-service provider lo unikwe inyanga ezintathu zokuthi akwazi ukumobilize enza ama-logistics enze yonke into abe ready ukudeliver. Kodwa bamnike umsebenzi incwadi yomsebenzi ngomhla ngo-23 kuMashi and kwatholakala ukuthi ke manje usenamaviki amabili ukwenza wonke lo msebenzi omkhulu. Lokho kwenze ukuthi kwiveki maliqala iveki evikini eledlule abe nenkinga futhi kuleli veki ibe nenkinga kodwa kuya ku-stabilizer ngoba izikole eziningi sezikutholile ukudla okuningi kodwa asakhona ama-hiccups and there. Yiko sithe ungqongqoshe akenza umbiko ogcwele awunike uNdunankulu umama noMsadube Ncube. Umama noMsadube Ncube mase utholile lo mbiko ahambe aye kuma baholi bama-political party amelelekile kushamthetho ayo reporta kuona njengane leader of government behambisana no leader of government business bayo reporta ukuthi nazi ingqinamba esibhekene nazo sizilungisa kanje lezi ngqinamba kodwa siyakholwa ukuthi kuyothi kuphela inyanga kaApril uhlelo luzobe seluhamba kahle kakhulu. Nobhala Mtolo, sibonile imbiko ethi ingane bezikhishwa kungakashaya isikhathi ezikoleni ukuze zingaquleki ngenxa yendlala. Kungani lo msebenzi omqoka kangaka wanikezwe inkampani eyodwa? Ileke bese ngichazile ukuthi umsebenzi ubukade unikwa ama-small suppliers. Then ama-small suppliers inkinga ukuthi umuntu uma supply isikole ezimbili okanye ezintathu akakwazi ukunegotiate i-price akanawo nje bargaining muscle. But i-supplier A1 yona okokuqala ikwazi ukuya direct kuma-manufacturers ayithengi kuma-retailers because remember ama-small suppliers abethenga kuma-retailers lawa asuke khona endaweni kodwa manje ngoba usuke ezothenga u510 kg ezothenga ukuncane akakwazi ukubhagina ngeprice then ama-price maseloku ekhuphuka ama-price agcine esemdlela i-profit yakhe agcine ese-deviate kwi-specifications se-department. Uthola ukuthi kwezinye izikole bese sithola ukuthi kudliwa khona ubhontshisi labo abhontshisi abakwi-low grade ubhontshisi ongavushwa lamazambane futhi angavushwa then seyicompromiseka i-nutrition value yefood enikwa ingane zesikole. Batholakala ukuthi akutholakala usupplier ozokwazi ukuyonegotiate nama-suppliers ngoba uzobe enethenga in bulk uzokwazi nokunegotiate i-fixed price in bulk then mase kwazi ukuthi-ke abantwana bathola ukudla. Into ebalulekile ukuthi abantwana bathola ukudla okunomsoco hayi nje ukuthi badle ukudla okunomsoco nokudla okunempilo.
Siphinde sabona umasipala waseMngeni unikele ngemali yokuqinisekisa ukuthi abafundi bathola ukudla ukuyaphambili. Yini engenziwa ukuqinisekisa ukuthi asiphinde sizithole sikule nkinga nale nkampani engasiza ke ngaziphi indlela ukuze yenze umsebenzi ngendlela efanele? No, inkinga efuna uku-understand ukuthi sikwisimo la sokuthi uyazi ukuthi next year kuma elections bakhona abantu mabethola iphutha okanye ama mistakes nama hiccups enzekayo noba kwephi program bathola ukuyidumisa ngokwezepolitiki ngoba I can tell you umasipala seMngeni umasipala of financial bankrupt lona qala. Secondly umasipala seMngeni uneyinkinga ngiyabona mongaya kubasebenzi abahlala emaplazini ngendlela abahlunyezwa ngayo nendawo zokuhlala ezimbi ngayo abangenagesi abalungu abangafuni ukuthi bakwakhiwe ugesi umasipala kodwa umeya waseMngeni ophinda abe uyena futhi umlungu akakwazi ukukhulumela lawo basebenzi basemaplazini ukuthi abelungu abahoza kwabo balungise uthatha le advantage uyazi balonto yaza isustain and uyenze nje for a day waba popular for a day but hayi ukuthi tabe ngayisustain akaza isustain ngekaza umasipala sendlini ngeke uzokondle ngisho isikole ezintathu unyaka wonke bekuyi political game nje abeyenza but siyabonga ukuthi sithema sesibachazela particularly iparty yakhe iDA sithema eseyichazela uMEC iDA yasithi statement ukuthi ayinaso isizathu sokubona ukuthi uMEC inhlela uzozenza ngeke zingenziwe. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho lo bekubheka Mtolo ongunobhala we-ANC kwesifundazwe KwaZulu-Natal.